Siyatheleka nenqayizivele yohlelo lwakho ekhaya jikelele. Namhlanje kambukelayo uyayibonela nawe, siyamomotheka nje. Ihlathi ivakashela indlebe, selizelana phela nangakithi. Ungenile uMoney In zilele, sivelile nathi efasiteleli lapha kwaMlungu. Yithi ke lapha ke sokuphathela konke ongakucabanga, indaba ezithinta icala likaMeyiwa, uMahashule ngapha uvula iqembu elisha. Kanti ke nezithinta Bafana nazo zikhona. Angahlala kanjani kangabikho ama trends, ngoba phela siyazi ukuthi wathanda kakhulu. Makholi. Hayi. Iphelile ihwedi. Yini ihwedi? Nyanga. Oh, ewe, iphelile kwabanye yaqala. Kwabanye kudala yaqala. Uyayiva kuvakali noba kwenzeka ntoni. Chuncende. Lichilo igwijo gyulukudu, nako ke singena sigibiseleka ngalentsasa yangolwesine. Esiza nako ke namhlanje kuza kushiya ungawuvali, uchophe bucala nasesithulweni. Ndithetha ke ngeendaba ezinambithekayo neza kushiya umunci ntupha. Esikuphathela kona ke ngalentsasa kuquka umba nalapho kaloku Ace Magashule esungule umbutho omtsha. Umba kaloku omayelana netyala likaGqirha Nandipha Magudumana, uncelele wePut SA First oya kwizindlu zomdibaniso. Dibala ntoni na? Qiniseka ugqisha lazi ndimlo Khalosaka Lubisi uNonkanyezi, nasizitshaye ziqhuma. Because we are about African nationalism. Lowo owayengunobhala jikelele we-ANC u-Ace Magashule usesungule iqembu lakhe elisha lezombusazwe, libizwa ke nge-African Congress of Transformation. Inhlamvu eyatholakala kwindawo yesigameko inhlamvu eyayiphuma kulesi sibhamu lesi esiphambi kwenkantolo. Ingcaphephe uLieutenant Colonel Christian Mangena uthi imbumbulu efunyenwe kwindawo ilwaphulomthetho apho kwadutyulwa khona owayesakuba ngunozinti weBafana uSenzo Meyiwa yadutyulwa kumpu ofunyenwe kwikhaya lomnye wabamangalelwa. Sanibonani babukeli, I go by the name Kalo. Ngicela nichubeke nibheke ekhaya jikelele as they bring you sports, entertainment and news from Monday to Friday. Sibonge, danko. Lowo owayengunobhala jikelele we-ANC u-Ace Magashule owaxoshwa eqenjini umemezele ukubunjwa kweqembu lakhe lezombusazwe elibizwa nge-African Congress of Transformation. Lokhu ke mbukeli kuza emva kokuthi phela kwehlukana inhloko nesixhanti phakathi kwakhe ne-ANC ngenxa yokungayiphathi kahle kanye nokuthathela izinqumo nje ayithathele yena eqenjini. UMagashule ke uthi izakhamuzi zakuleli zidinga elinye ikhaya lezombusazwe. Ngesikhathi u-Ace Magashule ekhonjwe indlela eqenjini elibusayo, abaningi babecabanga ukuthi sekushabalele njalo ngekusasa lakhe kwezombusazwe. Kwaziseke ukuhlehla kwenqama akusikhona ukubaleka. UMagashule ke usephinde waba undaba egudwini kulandela ukubunjwa kweqembu lakhe elisha lezombusazwe. So here we are. Here is a new ship of freedom. Please, South Africans, come along and join us, all those who are weary and politically abused. uMagashule owakuba undunankulu wase-Free State wethule ngokusemthethweni leli qembu eSoweto. Lokhu kwenzeka nje iningi beliqagula ukuthi angase ajoyine elinye iqembu lezombusazwe. We will work with all progressive, not the ANC of certain leaders who are actually captured. We'll work with the ANC which is not captured, and I hope that ANC is coming soon. Yize iningi lamaqabane akhe lingaziwa, kepha bakhona abanohlonze okubalwa kubo owayinhloko yophiko lwama-Hawks uJenene Benning Ntlemeza. I was sitting looking after my sheep at home. I saw, no. There's a problem in South Africa. How can an old man like President Jacob Zuma going to court, going to prison, to all those things? Kulindeleke ukuthi leli qembu lisingathe ingqungquthela yalo yokuqoka ubuholi ngomfumfu, nalapho kubhekwe ukuthi uMagashule aqhubeke nokuba ngumongameli we-ACT. Kusenjalo lo mholi ubhekene namacala enkohlakalo ahlobene nophahla lwe-asbestos eFree State, nokulindeleke ukuthi liqulwe ngonyaka ozayo emasontweni ambalwa nje ngaphambi kokuthi kube nokhetho lukazwelonke. Abantu baseNingizimu Afrika bazozikhethela ke ukuthi yini abayifunayo njengoba kuza u2024, ikakhulukazi njengoba amaqembu ezepolitiki eqhubeka nokuba maningi. Kodwa umbuzo omkhulu ukuthi ngabe bazolandela laba basha yini na, kumbe bazoqhubeka namaqembu abawaziyo. Umzondele Mbejo, SABC, eSoweto. Asikathathwa isigqibo malunga nesicelo sokuba ngumongameli uJacob Zuma sokuba aphinde aqwalaselwe isigqibo esithintela ukutshutshiswa kukamongameli uCyril Ramaphosa bucala. This is not something that should be done lightly, to deny someone the right to private prosecution, because it's a denial of a Section 34 right. But the bigger point for now is that it must be done in the criminal court. You're dealing with a private prosecution which has been demonstrated to be non-compliant with binding statutory requirements. And what this court did was, having quoted the judgment, it then addressed each of the interests that it found to be implicated at paragraph 55, 56, and 57. The first, at paragraph 55, it says, on the present facts which are common cause, the interest or potential interest that is affected by the impugned private prosecution relate to Mr. Ramaphosa both as an individual person occupying the office of the president and in his official capacity as the president. Ungoti wephoyisa kwezokuhlolwa kwezibhamu obethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kwayo nozinto Orlando Pirates uSenzo Meyiwa utshele inkantolo ephakeme iPitoli namhlanje noma izolo mbukeli ukuthi inhlamvu eyatholakala endlini okwadutshulwa kuyo uMeyiwa yayiphuma esibhanyeni esatholakala kumsolwa wesithathu wecala uMthobisi Mncube. Iphoyisa ke uLieutenant Colonel Christian Mangena uphinde wafakaza futhi nanokuthi nezinhlamvu ezashaqwa kuMncube ngo-2015 ezohlobo olufanayo nalezi ezatholakala endaweni yesigameko. Inkantolo izwe ubufakazi obethusayo namhlanje obuchaphazela loyo ongumsolwa wesithathu wecala uMthobisi Mncube. Uchwepheshe wephoyisa kwezokuhlolwa kwezibhamu uLieutenant Colonel Christian Mangena utshele inkantolo ukuthi ngokophenyo lwakhe lwahlonza ukuthi isibhamu esadubula uSenzo Meyiwa yileso esatholakala kuMncube ngesikhathi ebanjwa amaphoyisa. In simple terms, what does this paragraph mean, 9.1? Paragraph 9.1 means that the bullet that was recovered from the firearm, from the crime scene, was fired from this firearm. Lokhu okukushoyo ukuthi inhlamvu eyatholakala kwindawo yesigameko inhlamvu eyayiphuma kulesi sibhamu lesi esiphambi kwenkantolo. UMangena uphinde watshela inkantolo ukuthi saqhuma kabili kuphela isibhamu ngaphakathi endlini. Sekuyashayisana ke nalokho osekuke wadalwa wofakazi aseke babizelwa ebhokisini ababesendlini bona batshela le inkantolo ukuthi isibhamu saqhuma cishe ikhawe ezintathu. Emuva kokuthi ngahlola ke kwindawo yesigameko impahla wayegqokile umufi kanye futhi ke nokulimala noma amanxeba ke atholakala kuyena ke ngathola ke ukuthi kuna isibhamu saqhuba kabili endlini. Ishot eyodwa yadutshulwa ke noma yona ke yadutshulwa phansi kwi angle noma ke kwi angle ongathi ke u90 degrees. Okwenzekayo ke lana kuyona ke lo 90 degrees uma ngaba usuyidubula ke noma inhlamvu ihlake izohla ishaye khona ke lapho ila khona ke umonakalo uzoba khona. Uma kuwukuthi ke ibullet yakho iyona ke e strong kunothayela lowo uthayela ozolimala ke, kodwa ke uma kuwukuthi iyona ke e soft iyona inhlamvu ezokuthi itholeke ukulimala. Ubufakazi banamhlanje bukaMangena buphinde badalula nangendlela uMeyiwa ayemi ngayo ngesikhathi edubuleka nokuvela ukuthi washaywa inhlamvu yesibili. Igqwetha likagqirha Nandipha Magudumana lithi umbuso wenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba ujongana nolwaphulomthetho olumandundu kudidi lwesihlanu. U-Advocate Francis Dlamini uthi inkundla yaseBloemfontein ayinabo nobungqina bokuba uMagudumana wahlawula omnye wabarhanelwa isixa semali. Ummeli kaMagudumana uthi umbuso awunabo ubufakazi obuqanda ikhanda mayelana necala lenkohlakalo elibhekiswe kuMagudumana. Wagcizelela ngokuthi ngokomthetho icala lenkohlakalo kumele lifake imali engaphezulu kuka-500,000 wamarandi kuya phezulu. The question now, Your Worship, is what makes count number 3 to be a Schedule 5? What evidence are we having on record to show that the state has shown that indeed it has got an overwhelming case as it alleges, which proves count number 3, the so-called a count which makes it a Schedule 5? There's nothing. Ummeli kaMagudumana usamile kwelokuthi ikhasimende lakhe alinawo amacala avuliwe futhi alikathweswa amacala okukhwabanisa nenkohlakalo njengokusho komshushisi. Uthi ngokomthetho bekufanele anikezwe ibheyili. Ukulalela kwesicelo sebheyili kuzoqhubeka mhla zi-4 kuMandulo. Imeya yaseTshwane uCilliers Brink uthi iSAMWU kumele ithweswe icala ngezenzo zobudlova kulomkhandlu dolobha. uBrink uthi bayathungatha ongqondongqondo abashise amaloli. Lokhu ke ukusho ngenkathi ekhuluma nesithangami sabe indaba izolo ePitoli. Kuzoqiniswa zomthethela ulombhikisho weSAMWU eTshwane. Lokhu kuzemva ukuthi kubonakala ukuthi lombhikisho unobudlova, kanti umkhandlu dolobha waseTshwane ulandela imikhondo yenzo labo ebandakanyeka ekushisweni kwamaloli. Relating to the criminal attacks on the waste collection trucks, we have a major lead, and unfortunately I cannot disclose all of the information that I currently know because I do not want to compromise the investigation. 122 isebenze igxoshiwe kusukela kuqalela umbhikisho emasontweni amane edlule, kanti bangama-22 abantu abakhalelwa amasongo kaZigonyela kulandela izenzo zabo zobudlova. A total of 34 criminal cases were reported at the SAPS and are currently under investigation. They range from public violence, 2 cases, and there were 19 arrests. Malicious damage to property, 5 cases still under investigation. Kwathungelwa ngomlilo amaloli amathathu alahla imfucuza, kanti amanye amaloli alolu hlobo asegadwa amaphoyisa manje. Lo mkhandlu dolobha uthi kunemizamo eyenziwayo yokuqinisekisa ezokuphepha njengoba kuqhubeka lo mbhikisho nje. Then there's also the formal structures that SAPS have in place. They call them prof joints on provincial level. That is a committee comprising of South African Police Services, SSA, as well as members of the Defence Force. uBrink uthi lomkhandlu dolobha uzolibangisa enkantolo mhla ziyi-13 insuku kuMandulo ukuze kuzonqandwa ukuqhubeka kwalombhikisho. Kanti embukeli-ke mangabe sibheka kwezomnotho, iJohannesburg Stock Exchange ivalele uphansi uhwebo lwerandi izolo ntambama. Irandi libizwa R18.52 edoleni laseMelika, libe u-R23.56 kupondo, kanti-ke lingu-R20.25 ku-euro. Ipula laseBotswana libizwa R1.37. I-JSE ivale inkomba yezabelo iphezulu. Igolide-ke lona libiza $1,946 i-ounce, iplatinum yona ibiza $971 i-ounce, bese kuthi-ke uwoyela ongahluziwe wona ubize u-$86.73 umphongolo. Sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Ngomhla ziyi-15 kuNcwaba nonyaka, inhlangano iPut South Africa First kanye neXolani Khumalo Foundation bazobe behola imashi ebheke endlini zombuso ePitoli, behambise uhlu lwezikhalo zabo. Kuningi kembukeli laba abakhala ngakho, okufaka phakathi ukusetshenziswa kwezidakamizwa kanye nokunye okuningi. Ukuthola kabanzi ngalokhu khulela ngoqo wale mashi, sixhumana ke nosihlalo wenhlangano iPut South Africa First ezingeni likazwelonke uFaith Mabusela. Faith, asikubingelele ohlelweni, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Ngiyabonga msakazi. Faith, ngaphambi nje kokuthi nje mhlawumbe sikhulume ngalokhu khulela ngoqo wesiteleka, ake siqale mhlawumbe sichazele umbukelo sekhaya mayelana nokuthi iyini iPut SA First nanokuthi yasungulelwa siphi isizathu. iPut South Africa First i-civic organization e-addressa ama-social ills or phecelezi iy'nkinga zomphakathi e-South Africa. Ya-establishwa ngo-2019. Yes, Faith, ya-establishwa ngonyaka u-2019. Ngesikhathi i-establishwa mhlawumpeni kwakuyini le yayigqugquzela noma ya-inspire ukuthi iziqale isungulwe le nhlangano? Sayiqala ngoba sibona inkinga ebhekane ne-immigration. Sibona ukuthi izwe lethu sekufana nomnyango ovulekileyo, noma ubani uyayingenela ngokungemthetho. So besifuna ke ukuthi si-address lezo zinto nohulumeni wethu, phecelezi Home Affairs, ukuthi sicela ukuthi izwe lethu libe protected, because kuningi okwenzakalayo okwenziwa ngabantu abaza emningizimu ngokungemthetho. Manje Faith, since ke nayisungula lenhlangano ngaphambilini, mhlawumbe ngaphambi kwamanje, sanake nakwazi ukuthi nixhumane nomnyango kwezasekhaya, ni interact nawo? Kaningi sesimashile, saba nemhlangano nayo i-Home Affairs kaningi, si-addressa zona ley'nkinga esinazo esiyibonayo ezenziwa ngabantu abafikayo kulelizwe ngokungemthetho. Kepha-ke okwamanje asikaboni ushintsho olukhulu oluvela kule department abathi ye-Home Affairs. Manje ke Faith, mangabe singangena ke kulokhu khulela ngoqo wemashi enihlelayo ebhekele ePitoli, ngabe ke yona ke specifically yini ke inhloso yayo? Inkinga lesiyo i-addressa e-Union Building, inkinga yezidakamizwa. Ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu ose-South Africa uyayazi inkinga yezidakamizwa, phecelezi ngesingisi okubizwa ngama-drugs. Sesibonile abantu abasha nabanye abadala impilo zabo zilahlekelela ama-drugsini. Isizwe ne-future ye-country ayisabonakali ngoba abantu sebebhizi be-abuse ama-drugs, substance abuse. So sithe thina asike siphakame, ngoba uhulumeni akangeneleli kule ndaba yokuthi ebone ukuthi ikusasa lesizwe alisekho kahle, phecelezi kule ndaba ezenziwayo okufika abantu bangaphandle nabakhona la ekhaya abathengisa izidakamizwa, beyithengisela beze beyithengisele nezingane esem kuma primary school, ezikolweni ezenkulisa kanjalo. So sathi thina ke awuthi si-address, siphakameni njenge Put South Africa First neXolane Foundation nomphakathi, ukuthi sihambe siyokhala ku-government wethu nakuyo uMinister Bheki Cele, uMinister wamaphoyisa, ukuthi makangenelele naye kulolu daba, avikele isizwe sase South Africa. Yebo Faith, ngiyezwa mangabe uphawula ke udaba lweyidakamizwa. Manje mangabe ngihlanganisa izinhlangano lezi zenu ezimbili ezahlangana, okuyiPut South Africa First ebhekele yona ukuvulwa kwemngcele lapha eSouth Africa, ukuthi yaqala ukusungulwa ngenxa yokuthi izama ukubhekelela izwe, ukuthi nanti izwe lethu selivulelekile nanoma baneyingenela ngendlela ayithanda ngayo. Ngapha mangabe sengithatha uXolani Foundation, yena obevele vele yena ke tacklisha ama drugs, siyazi ukuthi yena udila kakhulu nokuthi ke aluyise udaba lwama drugs. Mangithi ngiyakuhlanganisa lokho kokubili, mhlawumbe ngabe kuphumani Faith? Ingabe mhlawumbe ngokubona kwenu noma mhlawumbe ama cases esenisebenze nawo, nibona idakamizwa zingena kakhulu lapha eNingizimu Afrika ngabantu bokufika? From ucunguco lwethu esikutholile ukuthi yebo, ayidakamizwa engenile la eSouth Africa ziningi, zingena ngendlela ehlukene, kodwa ke ziphuma ngaphandle kwezwe, zifika nabantu bokufika. Ngaphandle nje kweyidakamizwa lezi enikhala ngazo, mhlawumbe yini enye nje enicabanga ukuthi ayihambi kahle lapha eNingizimu Afrika kanti futhi idinga ukusukunyelwa ngokusheshsha? Kuningi okungahambi kahle la eSouth Africa, kufana nenkinga yemsebenzi. Abantu base South Africa banenkinga yokuthi iningi labo alisebenzi, selidependele kuhulumeni ukuthi alondle. So ezinye izinto esifuna ukuzi-addressa nohulumeni ukuthi makube ney'nhlelo ezipha abantu ama-skills, makube ney'nhlelo zemisebenzi ukuze abantu baseMzansi Afrika bakwazi ukuthi nabo babe yingxenye yokuthuthukisa i-economy yakulelizwe. So singabi ngabantu abanje aba-receive ama-social grants, kodwa ke sikwazi ukuthi sisukume nathi siyimele. Kuningi siyalibona izwe liyabhidlika. If ungahamba nje kuwo wonke amadolobha amancane namakhulu, uyabona ukuthi kunama-building acollapsayo, imigwaqo yethu ayikho ngendlela ekufanele kube yiyo. So i-political will ayikho kuhulumeni wethu ukuthi ilungise izwe libuyele esimweni esasiyilo ngaphambi kwenkululeko ka-1994. Ungathini nje ke kulabo ababuza ukuthi kungani ke seninquma ukuya manje endlini zombuso, benihlaleleni? Yonke into inesikhathi sayo. Sesifike kulesikhathi ukuthi nathi sibone ukuthi hayi, Asisakwazi ukuthi sithule sihlale singenzi lutho. Sokuyisikhathi sokuthi siyisizwe, hayi nje iPut South Africa First, hayi Xolane Foundation, kodwa wonke umuntu wase South Africa siyazi ukuthi uyathinteka ngale ndaba yama drugs, ngoba abanye banabantwana, abanye banabazukulu abangene kusheqeli phakathi kwaleli dakamizwa. So sithe asiphakameni sonke siwumzansi Afrika, siyiliseni lenhlekelela esibhekane nayo la kuleli zwe lethu ebulala isizwe nekusasa leMzansi Afrika. Wefaith, manje bangabe sanifika laphana endlini zombuso nje obusho nawe ukuthi kukaningi nimasha niyakhona, mhlambe niye nifice ukwamukeleka okunjani, ni receive kanjani, niye nikuthole yini lokho enisuke nikubhikishela, noma ukhona yini umuntu mhlambe ophuma yazonika impendulo noma athatha uhlulweni lwezikhalo, kuhamba kanjani nanokuthi nilindele ukuthi mangabe seniya ke kule masha nihlela manje nithole kuphi ukuphenduleka from umnyango ke wezasekhaya? Siyayisamukele ke ngendlela ababe behlele ngayo. Baye bekhipha umuntu ozowamukela ikhalo zethu. Sithemba ngokunjalo ke ukuthi kulokhu kuzohluka, ngoba kulokhu sifuna uminister wamaphoyisa ubaba uBheki Cele kube uye oqhamukayo kanye nopresident wethu, ngoba lenkinga le it is a national crisis ngesiZulu, inkinga ye-South Africa enkulu esingakwazi ukuthi singayiziba. Isisezingeni elifana ne-COVID le esavalelwa ngayo kuthiwa umhlaba ubheke phansi naphezulu. Sithi ke nathi South Africa sibheke phansi naphezulu, makangenelele mawukuthi kufanele ukuthi akhiphe amasotsha, akhiphe namanye amaphoyisa, kungenwe kule ndawo okuthengiswa kuzo le dakamizwa ngokungemthetho, kube yibo abahamba ngaphambili bakhokhele lowo msebenzi. Manje Faith ke emntwini nje olalele osekhaya mhlawumbe naye ofisayo onentshisakalo yokuthi naye abe ingxenye yalokhu kusukuma kusukunyelwe izwe lethu, mhlawumbe ke ungathini, imuphi umlayezo ongawudlulisa, baba kanjani ingxenye yenu, noma mhlawumbe balithola phi ulwazi mayelana nalokhu kukhulela ngoqo wesiteleka? Ulwazi ligcwele kuma social media platform, ko Twitter, ko Facebook. Silisabalasile ulwazi la le march, wonke umuntu ngiyathemba manje uyazi ukuthi nge-15 zika September siya e-Union Building. Ngithi ke kubantu basemzansi mabaphakame ngobuningi babo, basondele sikhulumeni ngezwi elilodwa, ngoba lenkinga yedakamizwa inkinga yethu sonke. So maniya kuma social pages ikhona inamba yami iyabonakala lapho, ofuna ukuba ingxenye yalokhu angaxhumana nami, sibone ukuthi sihlanganisa kanjani abantu ukuthi baze bazosilekelela lapho sikhuluma ngezwi elilodwa sithi asisafuni izidakamizwa ezweni lethu. Faith, sesizophetha nje ke, mhlawumbe ungaphendula uthini kulabo bantu mhlawumbe abangacabanga noma bathi ke hayi lokhu nje senikwenza sekuzinhlelo zokuthi phela abavoti banibone njengoba sekusondele ukhetho nje, ingabe niyakhankasa? Cha, iPut South Africa First akuyona inhlangano yepolitiki. Njengoba bengeke ngachaza ngaphambili, we are a civic organization, inhlangano ebhekelele inkinga zomphakathi. Asikhankasi, silekelela labo abanganazwi nalabo abangakwazi ukuthi bafinyelele ey'ndaweni ey'thize. Thina siba yilolo zwi, siba yi-voice of the voiceless ngesiNgisi, sikhulumela abangakwazi ukuyikhulumela, siyenze ukuthi kubonakale ukuthi abantu basemzansi bakhona nabo, izwi labo liyazwakala ey'ndaweni ey'phezulu ey'fana nabo o-Home Affairs nakuye upresident wethu. Manje weFaith, nike nabonakala laphayana engathi ke ninokusebenzisana neBuild One SA kaMusi Maimane, ingabe mhlawumbe nje ungasichazela ukuthi nisebenzisana kanjani nebusa, kanti lukhona yini mhlawumbe ke uxhaso enizolithola kubona ngale ukhukhulela ngoqo wemashi? Siyaye sincedisane makuthi kukhona imisebenzi esibona ngaso linye kuyo, kodwa ke ubudlelwane asinabo obubhalwe phansi. Siyaye sithi makukhona abakhuluma ngakho okusithintayo silekelele nabo, ngokunjalo mebebona ukuthi khona umsebenzi esiwenzayo baye basilekelele. Oh, hayi ke ngokuqonda kwami shuthi ngiyaqonda ukuthi mhlawumbe uma ngaba khona futhi nelinye iqembu lezombusazwe elingakhuluma ulimi olufanayo nolweni nalo ningaxambukela lingene khona nizama ukusebenzisana nabo kulolo daba enivumelana ngalo. Kunjalo, siyabafuna abantu abakhuluma ulwimi olufana nolwethu, kodwa ke asigxili kakhulu endabeni zamapolitiki nosomapolitiki. Siyasifuna abantu abakwaziyo, abanolwazi ne-understanding yey'nkinga zabantu, ordinary citizen, abantu nje phecelezi abangekho ndawo. Siyaye singafuni ukuthi kakhulu siyihlanganise nosomapolitiki ngoba iyayidide la abantu bengasazi ukuthi noma siyipolitiki noma sivumelana ney'nkinga zabo. So we are independent in that sense ukuthi asifuni ukuhlanganiswa nenhlangano ethize yepolitiki. Hayi, sibonge kakhulu ke Faith ngesikhathi sakho nokuthi nje ke usicacisele ngalolo daba. Inkinga yezidakamizwa inkinga enkulu kakhulu lapha eNingizimu Afrika, siyayibona intsha ezindaweni zethu emalokishini isafarisha ngempela ngodaba lama drugs seyitradweni, siyayibona laphayana okuyiyo futhi ezinye izinkinga ezinkulu ezidale futhi nobugebengu, ngoba umuntu wakhona mase wadinga lama drugs usengenza noma yini ukuze ezothola ke leyo mali. So nje siyafisa sengazi ukuthi mhlawumbe ningathola ukwamukeleka masenimasha kuphinde futhi kuphume nesisombululo sokuthi lolu daba lusonjululwe, sibone South Africa entsha esingenawo ama drugs. Sibonga kakhulu sisi ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami msasazi. Lowo ke mbukele besikhuluma naye uFaith Mabusela, yena ke usihlalo wePut South Africa First. Besixoxisana naye ke mbukeli njengoba sazi ukuthi bahlela ukukhukhulela ngoqo wemashi lapha bazobashela khona lapha ya endlini zombuso behambise uhlu lwezikhalo olunye lwalo ke okuwudaba lwezidakamizwa lapha eNingizimu Afrika. Okwamanje ke mbukela siqunga seyitolo, siyabuya emva komzuzu. Mbukeli, okwamanje ake sithi nje siphosa amehlo lapha esimeni sezulu sibone ukuthi namhlanje kuLwesine ngabe kuhamba kanjani esimeni sezulu. Sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele, kanti mangabe siqhubekela phambili nezindaba zethu, lowo owayengunobhala jikelele we-ANC owagcina ekhonjwe indlela u-Ace Magashule wethule iqembu lakhe elisha ke lezombusazwe elibizwa ngokuthi African Congress for Transformation. Leli qembu ke mbukeli lethulwe nje izwe libheke okhetho likazwelonke oluzobanjwa ngonyaka ozayo. Leli qembu ke lifaka phakathi abanye babengamalungu eqembu elibusayo i-African National Congress kanye ke nalowo wayeyisikhulu sama-Hawks uBerning Ntlemeza. Namhlanje ke Namhlanje ke mbukeli sibhekisisa nje inhloso zaleli qembu kanye nje nesikhathi elisungulwe ngaso. Ukubhekisisa ke lokhu sixhumana nomhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uNtsikelelo Breakfast. Solwazi uBreakfast, asikubingelele ohlelweni, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Ndizibusele komsasazi. Hayi, uAce Magashule usevule lakhe iqembu laphayana, mhlawumbe ingabe lokho bekulindelekile yini ukuthi avule iqembu lakhe lezombusazwe? Yes, ibinto ebesilindele because i-EFF umzekelo after gxothiwe yayithe uba ngaba iza kwenza isibhengezo uba ngaba uzawujoyina yona, kodwa wathi ayikho loo nto leyo. So and then sacinga uba ngaba ingathi into azawuyenza kuvusa iqela lakhe, le nto siyibonileyo leyo. But I don't think that eli qela ulivuse because enenjongo ezinyanisekileyo malunga nemeko yokuhlala yabantu. I think imeko azifumane ekuzo zezopolitiko zimnyanzele into yoba ngaba makavuse iqela lopolitiko because uye wagxothwa. There's a difference between ugxothwa nonqunyanyiswa, ususpendwa noba I'm expelled. So ube I'm expelled, so ayikho into benokwazi uyenza than uvusa iqela lezopolitiko. But when you look at i-opposition parties, amaqela amaninzi aphikisayo manintsi gqithi. Yes, ilungelo lakhe uvusa iqela lezopolitiko. Ngokomgaqo-siseko section 19 we-constitution, wonke umuntu unelungelo lovusa iqela lakhe azibandakanye kwiintshukumo zezopolitiko. But amaqela ezopolitiko manintsi kuMzantsi Afrika, loo nto yenza iivoti zibe divided, and loo nto yenza uba ngaba umbutho olawulayo ube ne-upper hand, because instead of uba ngaba amaqela aphikisayo aweakenishe amandla ombutho olawulayo, iivotes zawo ziyohlukana because manintsi. So in as much as i-right yakhe uvusa iqela, but I feel like manintsi amaqela ezopolitiko aphikisayo. Manje ke Dr Breakfast, ungathini nje ke ngalawo malungu ayingxenye yaleli qembu afaka phakathi ke abantu ke aba controversial, abafaka phakathi ke lo wayesikhulu esiphezulu uBerning Ntlemeza? Andithukanga ubona abo bantu because aba bantu ngabantu bebe aligned to former President Zuma, abantu be radical economic transformation, abafeelisha bangaba kukho imission yokubakhupha kumbutho olawulayo, yokubaleqa ngosebenzisa institutions okanye indawo zosebenza ze state. So that's why ke ngoku baye bathi regroup, because even uGeneral Ntsebenza nabanye abantu ngabantu babe appointed nguformer President Zuma, babe kwi-camp A1. So andithukanga kanti bazawuthi regroup, but kanti babone bonke. But this idea of establishing political party, this in as much as ilungelo lakhe, but it doesn't make sense because umzekelo you have Carl Niehaus ongumtshana wakhe ne-comrade yakhe unenye ipati yakhe. There are rumors that even i-ATM i-brainchild kamnumzana u-Ace Magashule. So why having zonke as political parties instead of having one political party to garner i-votes ezininzi? Iseyinto nje endicingayo kum. Manje Dr Breakfast, njengoba nje umenshina lo wayengumengameli wezwe uJacob Zuma ukuthi nguye kwakuwabantu ababe appointwe yibo labo oBerning Ntlemeza kanye noAce Magashule, siyazi ukuthi ke basondelene kakhulu nomnumzana uJacob Zuma. Manje mhlawumbe yena ke singambona lo wayengumengameli eba ingxenye ke futhi ke yaleli qembu elisha? I'm not sure. I mean, kwi-age yakhe I doubt very much angayenza nto leyo. But the question yoba ngaba some of the people who have been part of the radical economic transformation, we don't know whether bazavotela i-ANC na xa bevote, because xa uvota in private, because I think abanye abantu might think into yoba ngaba ivoti eya kwi-ANC ivoti unyusa umnumzana uRamaphosa. So I think some people might not vote for i-ANC even though bezi members of the ANC, they're known as members of the ANC, to punish the ANC, because abanye abantu they find comfort kwi-failure ye-ANC. Njani? Because if the ANC fails, then bane opportunity to frame a narrative to say leadership kaMnumzana Ramaphosa ayikho good. Look at the performance ye-ANC kwi elections. But I don't think that uMnumzana Zuma, at his age, he would jump ship and join any political party. Yeah, manje njengoba phela sekuzovotwa nje ke, ucabanga ukuthi ke leli qembu lingalingenela yini ukhetho, nanokuthi futhi nje uma ngabe selulingenelile kukhetho singalibona liphelelaphi? I think lizongenela ukhetho, but uqala iqela lezopolitiko, it's more than uba nomyalezo owusa ebantwini, because kuzukwazi ukwenza kahle funeka ube nemali. So you need more than umyalezo, you need imali. Umzekelo, if ufuna ucampaigner from eJohannesburg to eFree State, funeka ube nemali. Xa ufika eFree State funeka abantu batyise zonke ezo zinto ezo. So it takes more than uba ne message, uba neqela elinempumelelo. So the question is, ngobani abazamfunda? Ingaba i-funding izawuba enough and so on. But I think bakhona abantu ababebe part of the radical economic transformation abazamvotela bahambe naye. Siyabona ke manje Dr Breakfast kwelinye futhi iqembu iCongress of the People, siyabona ukuthi hayi kuneyingxushunxushu ezikhona ke, iqembu ngathi impela lehlukana phakathi. Ingabe lena ke into esingagcina siyibona futhi nakuleli qembu elisha lika Ace Magashule? I-threats okanye imicelimngeni okanye into eziphazamisayo bayi-two. Sometimes uba ne-threats ngaphakathi internally, ube ne-threats externally ngaphandle. Ngaphandle, i-ANC ifilisha threatened. They have a history of ufuna destroyer i-political parties as break away from i-ANC. They've done that with the COPE, with ezinye i-political parties, because i-message i-ANC as I picture to i-audience yayo, i-message i-political party kaMnumzana Ace Magashule as I picture to i-audience eyi-one. So they are competing for i-votes as i-one. So i-ANC izawufilisha threatened, and umhlambi bangafuna uphazamisana ne-operations of i-party kaMnumzana Ace Magashule. But sometimes ne-desire okanye nomnqweno wofuna ulawula namandla ezopolitiko ngaphakathi wenza uba ngaba kungabikho zinzo kumbutho. So I think zii-threats endizibonayo ezimbini mna ezinokwazi upose danger to stability of i-party leyikhoyo. Solwazi, ake sithinte laphana ke udaba njengoba nawe ngeke ngakuzwa umenshina uCarl Niehaus, ke sithi nje ke ukugxila kuye njengamanje ukuthi yena uxhumaphi, ngabe bungathini ubudlelwane bakhe naleli qembu? Ababantu, they speak the same language in terms of radical economic transformation. That's why I'm saying I don't understand why many political parties ezimbini, because the message i-one. But I understand baxothwe ngamaxesha are different. So I think it would make sense bangaba bathi join forces kwakhona so that babe strong. Manje Dr Breakfast, singalibona yini elithola ke uxhaso uMagashule ezweni nje sengisho ebantwini, kanti futhi ke angasidla yini isifundazwe iFree State nokuyisifundazwe phela esaziyo ukuthi uvela kuso? I don't think kodwa angafumana i-majority of i-support eFree State abe yi-premier. I think uzayifumana i-seats but not ezininzi, but yes zikhona i-seats. Maybe bezaya kwi-ANC azazifumana, because you must remember this person has been a chairperson of the ANC since 1994 until maybe mid 2000, okoko eyi-chairperson okanye late 2000. So une-footprint estrong pha e-Free State, uyayazi Free State in and out, beyi-premier pha. So obviously uzawufumana i-support pha e-Free State. I think isi-stronghold sabo. That's why after gothiwe we saw abantu betshisa izikipa ze-ANC because be-sympathize nye, bexhasa yena. Hayi, sibonge kakhulu ke dokotela uBreakfast ngesikhathi sakho nje, ke sikufisele nosuku oluhle. Inkosi umsakazi. Lowo ke mbukeli bekusolwazi uNtsikelelo Breakfast, ongoti wezombusazwe. Besixoxa naye ke ngokusungulwa kanye nokwethulwa kweqembu elisha phela lezombusazwe elethulwe yilowo wayonobhala jikelele we-ANC owagcina exoshwa, u-Ace Magashule. Mbukeli, ngaphambi kokuthi siye ekhefini, asikwazise ngeyingena manje ezithi sekushone abantu enkabeni yedolobha iGoli ngenxa yokuqubuka komlilo. Abezimo eziphuthumayo ke bathi lo mlilo uqubuke izolo ebusuku, kanti ke bebecele 20 abantu abashonile, kanti abacele 50 bona bekusabikwe ukuthi balimele. Isakhiwo ke esishile sisemgwaqeni uDelvas kanye noAlberts. Okwamanje ke mbukeli, ake siphinde sithi qu sibheke laphayana ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu.